Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Obuzile ubuze ngokuthi uthi yena kuyenzeka umelele ephuphe kunento emcindezelayo ebusuku. Namhlanje ake sichaze ngokuthi ke uma uphupho ucindezeleka ngabe ke lokho kusuke kwenziwa yini. Ukuphupha ucindezeleka ebusuku kungavukeki. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela usubscribe nansi link bio ku YouTube wethu igama sichaza amaphupho sifollow yonke indawo ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma sikhuluma kuleli page na YouTube. Ukuphupha ucindezeleka ebusuku kungavukeki uthi uyavuka kube khona into ekucindezelayo ilokhu icindezele njalo lento kuze kube ukuthi ke kuphuma umoya. Kuyenzeka kakhulu ke lokho abantu abaningi ngibonile bebuzile kuma comment lokho ke kusuke kwenziwa isilwane okumele ke usikhiphe. Kanti ke ngisazochaza kabanzi ukuthi kuyasona leso silwane usikhipha kanjani. Kanti ukucindezeleka lokhu kuyenzeke einganeni kuphinde kwenzeke abantu abadala akukhethi kusuna ngaki noma kanjani. Kuyenzeka futhi uthulele emini uze sekucindezela uthulele ebusuku uze sekucindezela isilwane ke leso kuthiwa isilwane. Kanti ke nawe ukuthi udinga ulwazi oluphelele ngokuthi ungasikhipha kanjani ungaphuthuma ku YouTube wethu ufike usubscribe usifollow ngizofaka ivideo khona ngichaza kabanzi ukuthi isilwane usikhipha kanjani nanokuthi ungalithola kanjani usizo ngoba isilwane ke siyayimisa impilo yomuntu. Usungaphuthuma ke nawe uye lapha ku YouTube wethu sichaza amaphupho uzothola ke okuphelele nokuningi ngaso isilwane nisale kahle.